Is there anyone I'm called for today? Is there anyone engithunywe kuye namhlanje? Kumele ngenze njani? Ngikhiphe nje izinto emadroweni and give it to someone. Because today is the first day yani yesprit, which means something must spring forth. Vula lapho Isaiah sizodeclare ngaye egameni lika Jesu. Umnandi ukuthi into oyifundisa ibandleni ufika omunye umuntu ayiphinde ebengekho. Hallelujah. Cela ngivule lapho Isaiah 43 verse 19. Isaiah 43 verse 19. Sibingelele ku BMK. Labazalwane abe media. Hallelujah. Hey. Khona. Balithanda leli bandla labazalwane. Make bayabona nje kuthiwa kunenkonzo ethi. Benza sure ukuthi balapho bazo record. Hallelujah. Khona sayitholile. Isaiah 43 verse 19. Bekani ngiyakwenza okusha. Kuthwani? Ngiyakwenza okusha. Ngizokwenza okudala? Okusha. Okunjani? Okusha. Yes. Uyaqhamuka manje. Kwenza njani? Kuzoqhamuka manje. Kuzoqhamuka next week? No. Nini? Manje. Kuyoqhamuka kusasa? Manje. Nini? Manje. Kusho ukuthi manje kunomsebenzi okumele wenze njani? Uqhamuke. Kumele kube no healing enze njani? Eqhamuka manje. Iqhamuke nini? Manje. Sengikhathele ngiyazi isikhathi sesiyanqaba kodwa asikhulumeni okugcina nje ngiyadeclare mina siyavala manje. But bengeke ngadeclare prophetic because umhla ka1 namhlanje. Balulekile. Ithini? Uyakuqhamuka manje, angithi niyakwazi na? Angithi. Yebo ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi. Usho ukuthi abantu besithi kade ngivalekile nayi into manje. Ngiyadeclare wemthembu. Nayi into manje. Kusho ukuthi kobe kethi kade ngivalekile. God bless you. I can see you there. Kobe kade ngivalekile ukuthi hayi khululeka wena ngiyokwenza indlela la ibingekho khona. Wena ubusithi udinga uconnection usenomuntu osekulindile ngaphakathi. Lalela mawuku Jesu usuno connection vele. Mawuku Jesu so connected already. Ngibuze mina hamba ubuza oShadrach, Meshach, Abednego. Umlilo basiwe and abazugcina ngokubuka kumele bengene ngaphakathi emlilweni. Kunento ongagcini ngokuyibuka ekumele ungene ngaphakathi kuyo. But kusale ukuthi ubani ongena kulento ungena enabani. oShadrach ba relaxa because basebe no connection ngaphakathi emlilweni. Basebevele benomuntu obalinde emlilweni. Maybe ucabanga ukuthi umuntu kwa transnet kuzungene, don't worry. So unomuntu ngaphakathi. Maybe ucabanga ukuthi udinga umuntu kwamasipala ozokconnecta. Do not worry. There is someone who is already waiting for you. Ngoba kuyenze kungene kwi-interview ushaye ne-onion nanto engekhoyo kusala ukuthi une-favor yomuntu owangaphakathi. Phela amanye ama-interview eminye imisebenzi akuve kuthiwa asiyitholi ngoba bekunomoya uphimbe nje kwi-interview. Akhona amakhono asangithandayo mangisho kanjani. Eminye imisebenzi akuve kuthiwa awutholi ngoba uvalele idemoni. Usho into engekho kwi-interview. Hayi ukuthi bekunomoya lamadimoni ebandla awucheck ukuthi wena uphendula kanjani la. Kodwa mawumuntu wefavor usubu nomuntu ongaphakathi egameni lika Jesu. Kulesi spring nje abanye ku spring izimoto. Kulesi spring abanye ku spring imizi. Angani mani yangizwa ebanye thena kude. Abanye ku spring imizi ba. Uzothi mayisithi nje ku spring hayibo bengazi mina bengithi koba u2 room all of a sudden sekuvele kwa u8 rooms angazi kanjani kanti ku spring effort awisho ngesingesi le verse. Awisho ngesingesi thandaze manje. Look now, I am doing something new.
something that is new. Hey, kusho ukuthi nje masila seziyahaphena surely you can recognize it. I pray that may your eyes be opened, because some will not receive it because they cannot recognize it. It's very vital to recognize before being given, because God gives you what you have seen. If you have seen nothing, God cannot go beyond your vision. Is there anybody listening? Nkulunkulu uthi Abraham bheka ngoba angizukunika la ungabheka ngakhona. Ngizokunika lento oyibonile. Ngabe khona uyayibona lento iya springa forth? Is there anyone seeing her job springing forth? Is there anyone seeing your miracle springing forth? Khona ngabe umuntu obonayo na uyabona athi hayi lo msebenzi huo nangu uyabona uyabhasta. All of a sudden Mephibosheth shall relocate from Lodebar to the palace, from the ihoko okanye indawo yezingulube, indawo yabalahliwe ayohlala etafuleni. Why? Angani wakhoda ibonayo na? You see, into ibonayo uyayikhuluma ke. Do not keep quiet about your job. Enye ikhulume uze uyibone. You see the issue ka Gehazi nokuya elwandle ayobheka ukuthi akaboni na ubonani ngoba imvula iyeza. Uyakhumbula ethunywa nguprofeti. Inkinga wayengafuna ukunakisisa. Now open your eyes unakisise, because uzothola ukuthi leli lifu lalivele likhona ukuthi lalibhekwa umuntu onganakanga. Kunomuntu miracle yakhe seyikhona. You know, amanye wama breakthroughs isuke seyiready ikhona, idinga ukuthi ikhulume ukuze ibhaste. But uzoyikhuluma kanjani ungayiboni? Now you speak forth. Uthi awubaba siyabonga. Awu nangu lo msebenzi. Awu baba siyabonga. Awu bathi bangipromote ekugcineni. Awu baba siyabonga. Yazi yakheka lendlu. Hallelujah. You speak it and it shall come to pass. I said to you 2 weeks ago, whatever you declare here on earth, in the spirit it becomes an order. And once it's an order, the heavens ayasukuma immediately, because an order has been released. Emhlabeni kuthiwe phuthumani, nangu usevele wabiza u8 room, usevele wathi ufuna indlu enedouble garage. Ngicela nenze sure ukuthi le ndlu yakheka ngoba useyikhulumile. Ngicela niphuthume uvele wathi ufuna le moto eyi4x4. Ngicela nisheshe. In Jesus name. Qedela leyo verse sithandaze manje. I will make a way where there is no way. Ngizokwenza ngizovusa amanzi endaweni esogwadule. Uyabona kuphuma amanzi. Babuzana abantu how? Kanti uno connection. Hey my God. Akukho la ungekho khona connection. Njengoba ukhona wabantu wasemhlabeni, ukhona nowasezulwini. Hallelujah. Now I'm here to declare to someone, may that email you have been waiting for spring. Because someone is waiting for an email here. Very important email. Someone is waiting for a call. Very important call. I pray that in the spirit, ingelosi mazisusa yonke traffic ezovala network. Mighty Jesus. Masisusa yonke traffic. Makumele utholakale ngo11 kusasa tholakala. Akungabi na traffic in the waves. Ngikhuluma ngamabomu lethe ukuthi makuvuleke. Someone here was delivered. Athi amademoni sivele senze ukuthi network ayingabikho. Anani ngekho na. Kwathiwa senze ukuthi network ayingabikho. Bafone baze bamncama kanti kublockiwe in the spirit. But today, by the reasoning of the anointing of the Holy Spirit, something shall spring forth.
Hallelujah. Hallelujah.